Ake nithi amen. Le ndlela eyobungcwele ohamba kuyo akayi kuduka. Njengamanje bafundisi bami, umoya ingcwele usenkingeni. Ngishumayela lento. Ayisashuyela intshumayelo obungcwele emabandleni. Ongisusela ipulpit. Coming back. Bafundisi bazalwana sivumeni. Into yenza singawabona ama miracles. Into yenza abantu bagijimele kwaShembe. Into yenza abantu bagijimele universal. Into yenza abantu bagijimele eqhibini. Into yenza abantu bagijimele kaManconde ukuthi ibandla lisukile kwiposition. Amandla ama miracles awasekho ebandleni. Kuba ngathi into yobaba uBhengu, kuba ngathi into yongidi. Thina sifunde kakhulu, satadisha kakhulu ngeBhayibheli, kodwa amandla awekho, inkazimulo ayikho. Leli bandla lu ikhabhodi, instead angaba libo Emmanuel, God with us. Inkinga yethu sihamba kakhulu ngeinformation minus the presence of God. Bengishumayela Soweto, bathi ngeke ngiye Soweto eDurban kwaZulu. Bangishumayela ivangeli lakudala, bathi ngeke ngilunge, ngathi mina ngizolunga. Bathi no, wena ushumayela ivangeli unpolished. Abantu banamhlanje bafundile, abantu baphila noma kanjani, bafuna uba understand. Ngathi Yesu qinisile, kodwa lo ngaphakathi kumina akayena wanamhlanje, nguyena emaphakadeni, nguyena izolo, nguyena namhlanje, nguyena kusasa, akajiki, akaguquki. He's the same. Kuyofika ama-fashion netayela kudlule, kodwa yena umile inkunaphakade. Again it amen. Again it amen. Atu Romans, imvelo is still groaning. Iyabubula imvelo. If another manifestation of the sons of God, ayiwaboni ngoba konke kuyafana. Okholwayo nongakholwa bahamba indlela efanayo. Kwenze njani? Imessage obungcwele ilimele. Imessage obungcwele ivaliwe. Yasha manje mawumenya wakhuluma ngomngcwele phinde bakumeme. Ithi iBhayibheli ongengcwele angeyibone inkosi, ongaphili ubungcwele. Lalelani, izulu awashintsha ama principles kaNkulunkulu. Ukuthi si kwi-new generation ye-technology, that does not mean fanesiphile noma kanjani. The same gospel maybe approaching a shintsha, but it is still the same God with the same gospel. Ingashintsha manner of approach. God into enkulu ayidinga uyibone ebandleni ukuba ibandla liphile ubungcwele. Angathanda ngizwe. Angathanda ngizwe. Angizwe. Angizwe. Lalelani bazalwane. Uthi uNkulunkulu asengithandaza. Ibandla ngizolibisela kwi-repentance.
kodwa ngizolibuyisela le repentance izoza ne-judgment nabengafuna ukuzenzela voluntarily. Mina ngizoyiletha i-repentance ize kabuhlungu, ize ne-judgment. I'm gonna expose onke amahlazo ebandla ngoba manje many crooks, many murderers, many thieves, many rapists zikashe phakathi ebandleni, zikasha ngegama. Oh my God, can I preach tonight? Can I preach tonight? Ngashumayela namhlanje, ngashumayela namhlanje. Lalelani abazane banamhlanje ngoba besingisiwe, but uNkulunkulu akanandaba nengaphandle. Lithi iBhayibheli ningayivumeli inkululeko yenu kube yithuba enyameni. Ningayivumeli inkululeko yenu ibe yithuba enyameni. Can I preach? Njengamanje abazalwane abayifuni intshumayelo ekhuluma ukuthi fanele ube ngcwele. Njengamanje yazi ngelilanga ngiyakhuluma lapha ebandleni, ngikhuluma nezinsizwa. Kwakuyinkonzo i-Boys Sunday. Umoya ngcwele akhulume nami. Ngilaleleni bazalwane. Umoya ngcwele ukhuluma nami. Ngikhuluma nezinsizwa. Ngivula u2 Kings chapter 6. Zithi indawo ehlezi kuyincane. Let's go to River Jordan. Siyogawula. We must extend. Ngoba insizwa izona eziyi-vision carrier. Sithatha i-vision kubaba. Siqhubeke nayo. But wathi uNkulunkulu inkinga umsebenzi wensizwa eBhayibhelini bekukhipha idumbu. Sikhipha idumbu. Abantu abafela enkosi babakhiphele ngaphandle. But ngeke ngikhulume lento. But namhlanje idumbu zidalwa yinsizwa phakathi ebandleni, zimithisa phakathi ebandleni, kulalwana phakathi ebandleni, kudeyithwana phakathi ebandleni. Njengamanje everybody wants us to preach about prosperity. Yes, kuhle siprosperish, kuhle sibe nemali. Uthi uJesu uma ukulunga kwenu kungadlula kwababhali ningewubone umbuso kaNkulunkulu. Ake nithi amen. Ingani noma ungaba nemali nabakashembe banayo okudlula ba, noma ungadrive imoto enhle noakalekhanyana ukuthi uphi umahluko. Umahluko wethu usekuphileni ukwi lifestyle. Musukuphilisa kwengulube umntwana kaNkulunkulu. Musukuphilisa okwengulube umntwana kaNkulunkulu. Izwi elikaJakobe kodwa izandla ezikaIsewu, izwi elomzalwane kodwa inkambo eyomhedeni. Bangaka amabandla ashumayela insi ubungcwele namhlanje. No. Cela ukubuza ngivalenhle. Bangaka abantu abashumayela ubungcwele. If I live a holy life, ushumala umngcwele thawu old fashioned, uvalwe pulpit, uyobekwa lapho uhlale phansi kuletho sorry and so. Uthi umoya ngcwele kimi namhlanje into ebulala ibandla lihamba nge-status quo. Ngibheke nebo namhlanje shumayela ngempela, hayi into ekitaza inyama yakho, kuhamba nge-status quo. Unama degree amangaka, unemfundo ephakeme kangaka,
ake simbeke phambili azokhuluma azanikezwe isikhundla kanti ukunikezwe isidumbu sizoma phambi kwebandla sizofaka umoya obudumbu ngoba sigcwele imfundo minus God, sigcwele imfundo minus the glory, sigcwele imfundo minus the anointing. Inkinga leli bandla li-gifted kakhulu minus character. Angiphindi. Yo, God's ways are not our ways. Johan kuphukela ngapha. Bazalwane. Ave kuyinkinga ukulidwa. Angabulidwa ihead kodwa ulidwa iskal. Miss call. Omunye asuke kade sikiwe enqunyiwe ebandleni ayoqala ibandla ngoba kade disciplinwa ayoqala ibandla eqala ibandla urebellious. Omunye uJona uthunya kwenye indawo kodwa yokwenza ezinye izinto urebellious. Nawe ngoba uhamba accommodator no Jona uzothola manje ama double storms kanti uNkulunkulu ekunikeze wena i-energy yokudilana nama storms akho hayi naka Jona. What is a storm? We Oxford Dictionary. Storm means it's violent disturbance of the atmosphere with strong winds, usually associated with rain or thunder. Storms, according to Oxford Dictionary, Oxford Dictionary, it's a violent disturbance of the atmosphere with strong winds. That's a storm. That's a storm. Makepuka mazinga suekufika istorm nasemount friend amuzumo ingcwele kufika ivuselele eyistorm sasezulwini kufuneka amazinga asemaqweni angayishumayela insindiso aphephuke namhlanje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ayeye bangcwele ayeye amaroof angayishumayela insindiso athi ihlobo sokumkhonza uThixo sonke siyazama namhlanje ukhwithelo ayaphephuka aya. Thank you Jesus. Nisakhona lalelana uma kufika istorm sasezulu not painful only, confusing. Ubhideke engqondweni, usubuza umbuzo. UThixo uma kunje usakhona yini Thixo? Uma ngehlelwa isaqhuthele sinje, where are you God? Confusing. So confusing. You don't know whether to go forward or to move anymore. After this, I'm going to throw in the towel.
Thus says the Lord. I don't believe He brought me this far. I don't believe He brought me. I don't believe He brought me to do what? To live free. The prophet, I don't believe. Usuke kude kangaka uThixo nawe ukuba zokushiyela ngenxa loluqhithelo. I don't believe noma ulibona loluqhithelo usuka kude wena noThixo loluqhithelo lukufika endleleni angeke akushiye endleleni uzohamba nawe. To do what? To live me. I don't feel no waste time. Uthi Jesu bhekani kinani usebesebel kwehlabathi angisose nganishiya angisose nganilahla noma nibona uqhithelo nginawe noma ubona abantu bekuthuka nginawe noma ubona idlala nginawe noma kuphela umsebenzi nginawe. Jesus today and save. I feel like preaching something painful, confusing, and challenging that comes with to one's life. Sekono maposa mambe mtware moyo halalelayo thatheni nimbekela angipha amanzana shanta kamosh amhlekazi Legacy. Kandu Jesu unamjalo nomangiamba Kandu Jesu unamjalo Jesus endlele Ningangivumela namhlanje ebusuku ngithi ukushumayela kancane. Ningangivumela ebusuku ngithi hlalani phansi. Storms. Uthini?
uthini lafika uqhwithelo lafika ntoni ebazalwane lwafika bekuphi besemkhunjini athi ngikubuza umbuzo ungenile yini emkhonjeni noma ungaphandle ngicela ungijonge mibili imkhombe khona kaYesu khona noJona khona umkhombe onoYesu bese kwakhona umkhombe onoJona between the two ukumuphi noJona umntwana kaThixo kodwa ingxaki is rebellious lo munye umkhombe uMaster Jesus ukhona kodwa sizwe mistake abayenza asizwe mistake enziwe nguwe umkhombe ungasho umzimba wakho umkhombe ungasho ubomi bakho kodwa ubani osemkhonjeni uYesu noma uYona